Siyabingelela ekseni mkhwekazi. Wavele wafika ekseni kangaka namuhla? Ngakho ke ngitshele. Ulale kahle? Yebo. Nkosi yami. Ubuza ngoba unginika imali izola njalo. Ngathini? Ngade ngagcina ukulaliswa kwengane encane. Cha. Ukuthi ngokuvamile abakhohlisi ngiqonda ukuthi abantu abajwayelekile abakwazi ukulala. Ingakho ngisho lokho. Amanga. Nhloboni yamanga. Cha. Kumele ukubulale kahle ngempela. Awujwayelekile. Ukude nokuba umuntu ojwayelekile. Ungcoma ongaka ekseni kangaka. Salonke, hlala phansi. Ngizokwenzela ikhofi elimnandi. Phela izolo uhambe ngasakwenzelanga nhlobo. Kodwa namuhla ngizokwenzela lihle siphume. Hlala phansi uphumule. Hlala. Ngicela wenze lokho. Wenze. Awungihloniphe. Kodwa emva kwalokho kuzobe kuyimi ukuphatha ngenhlonipho. Kulungele lokho. Salonke, kungani usho njalo? Kukhona okwenzekile? Okwenzekile. Amabhanka avaliwe namuhla. Ingakho ngakhona ngikhipha imali. Ngidinga le mali engikunikeze yona izolo khona engifuna ukukwenza. Ingakho ngiselapha. Isakhona. Ngigcine kahle. Ilethelana phela. Ngizayiletha. Mnumzane, bangawudinga imali kungani ungalandanga eqaleni? Ngizochaza. Buka wena. Ngizokubonisa. Sawubona. Malokozana wami wesikhathi esizayo. Wenzani? Usukuzama ukuhlekisa nami. Akekho umuntu okumele asole ukuthi mina nawe siyaxhumana. Yingakho ngikubize ngomalokozane wami wesikhathi esizayo. Ngihlakaniphile yangibona. Vuma ukuthi ngihlakaniphile bamba la. Thatha. Uzofunani lana? Ngizohlangana noAJ. Ngobani? Kwenzakalani? Indaba ufuna ukuhlangana noAJ? Lalela, ungaliphathi icebo lethu kuNombani. Kulungile. Kulungile? Cha, ngichaza ukuthi cishe ngasho ngalungile kodwa ngavele ngazibamba. Kuhle. Futhi nje mina ngiyena nje umuntu okwazi ukuqamba amanga. Futhi angikwazi ke nokufihla lutho nje mina, angikwazi ukugcina imfihlo. Hayi lena. Ngikunikeza 100,000 izola njalo. Ngifuna imali yamike. Yiyalena envelope. Imali ngaphakathi kuyienvelope. Imali imbumbulu leyo. Ngifuna imali yami yangempela. Kodwa imali onginike yona izolo lena. Khuluma phela ngiwonginikeze lokho. Awusho kodwa bengizoyithatha phi imali efake engaka mina. Salonke nawe uyabona. Buka lo. Mkhwekazi. Ngikunikeze imali yangempela. Wena usunginika imali embumbulu. Akulungile lokho. Ngifuna imali yami njengamanje ngabe siyezwana. Nginike. Yini? Tshela. Mkhwekazi. Yeah. Ngakutshela ukuthakazelisayo. Yeah. Ngikukhohlisile. Ngikunike imali imbumbulu. Wena Uzizwa kanjani manje? Kuzwakala kanjani umuntu ekukhaphela? Uzizwa kanjani? Uzizwa kahle? Noma uthukuthele? Noma kukhona okwenzakalayo?
uhlele umshado wami noLila. Waphinda wena uLila wamhlelela umshado nabakaJekidara. Uthathe wonke amasilva emali, osari bami, nayo yonke imali yami. Futhi waze washlela nomshado wakhe khona lapha. Ungumuntu wesifazana ongenamahloni wena. Hey, ngifuna imali yami, ubucwebe bami, imali yami konke kubuyile. Umshado kaLila uhlelwe noAJ, ngakho ke uSalunga uzolinda. Uma umshado kaLila usuphothuliwe, ungathatha imali kuAJ bese uyinika uSalunga. Uyangizwa? Cha, akuyona into Yilokho ocabangayo. Yilokho kanye ucabangayo. Ha? Kodwa konke lokhu kungenzeka kuphela uma ngivumela umshado wakhe noAJ uqhubeka. Cha Salunke, ngiyakuncenga Nkosi yami. Ngiyakuncenga Nkosi yami. Miyeke uLila shade naye ngiyakucela. Uyasazi isimo sethu ukuthi sinjani nje. Ngiyakuncenga. Yebo. Uma ngitshela uAJ ukuthi nami umshado wami uhlelwe noLila, isiyomoshakala yonke lento yakho. Siyezwana? Ngiyacela ungizwe ukuthi ngithini. Akunankinga ukuthi uthini. Ngizokwenza noma yini oyidingayo. Noma ngabe yini oyicelayo ngizoyenza, kodwa umshado kaLila noAJ uqhubeka. Ngiyacela, ngiyakuncenga. Okay. Ngo-2 ntambama namhlanje. Thola imali nalobucwebe engikunikeze bona kanye no2.5 rupees engikuthumele wona. Noma cabanga ukuthi umshado kaLila uphelile. Ungizwile? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.